ukuhamba. Yeah. Indlela inzima. Amen. Ngiyacela ube nesimali ngazo ukuthi akusho uba nesimali kakhulu. Indlela ayimnandi. Yeah. Kodwa ngicela into eyodwa ukuthi uwazi ukuthi ubizele ukuyongena emaphathi udlule kufeni qala. Yeah. Kunabantu phakathi wethu abadinga umsebenzi. Amen. Kunabantu phakathi wethu abadinga ukwakha. Yeah. Kunabantu abakhona phakathi abadinga umshado. Yeah. Uma wethu afela nje phansi izandla ebadinga umshado kodwa soqimeza awuzobona isimanga khona omncane wasathembela uthokuyiseka phakama ngempela. Yeah. Amen. Ngoba umuntu umshado njani uyawudinga. Yeah. Ngake ngabuka phela ngithi mangishula nje ku-TV ngibona bebuke ngihlala ngibuka ngibona kuphoswa imbali. Imbali yavela abanjongo umkhulu. Awu madoda. Naphela umkhulu yathi mayiphoswa imbali yathi umkhulu khona naye omtsheni ulindela ini kumkhulu. Ayikho umuntu ongasalindela emshado njengoba seyibambile imbali na uyayincoma ukuthi masazophinda kanjani. Yeah. Ingqondo kodwa kwenze kube impilo. Amen. Okwesibili ukuze ukwazi ukuphumelela ebandleni kube ibandla ulenze libe yikhaya. Amen. Uyasibona manje amizocela bebe ngenyawo. Amen. Ngithe mina wena ndoda ufuna nibe nesithomane ngapha la seswami. Ufuna nibe nepeni yokubhala abangana amen. Amen. Kuze basemabisa ngenyanga bojoba nobani. Ake ngiphinde ngithi Amen. ikhaya le ibandla lenze libe yikhaya. Phinda futhi ibandla lenze libe yini? Ikhaya. Ikhaya lokuqala ikhaya lela ozalwa kulo. Ikhaya lesibili ikhaya lelaphi lokomoya. Ikhaya lokomoya linamandla kakhulu kunekhaya lasemhlabeni. Ikhaya lasemhlabeni bayagula abantu bekulo. Ikhaya lasemhlabeni banezinkinga bekulo. Abanye abalala ebusuku benestress. Yabona ngoba usibona beshe nje siyolekelela sokufuna siyosiza umusa omkhulu omhle kodwa ongalalwa kuwo. Ekhaya lesibili ikhaya lokomoya. Lekhaya lokomoya lisuthi lithande. Awukwazi ukusiseka ikhaya ngathanda. Ngoba ingilosi ekhaya ufika ukhona. Ukhombisa ukuthi nawe ungakhona ekhaya. Kunabantu abafuna ukuthi yathi Nkosi ngibusisa ekhaya. Ibusisa umuntu womunye umuzi. Kodwa ubusiswe ngesibuso somunye umuzi. Mina ngazi noma ngikhona nongena. Unomuntu okhona enkonzweni kodwa ukuthi uhlezi ngesinye sodwa. Ukuthi uma ngavuleka nje ngashiya ngempela ngahamba mina. Kodwa uma kuthiwa uyathandaza ufuna Inkosi ikubusise kuleyo nto afuna ukuyishiya. Uma sobusekile usobongaphi? Indaba ufuna isibusiso lekhaya kodwa uma uyobusiseka sesokuzobonga. Amen. Ikhona into abahlezi sikhuluma nomfundisi uMasondo noma shadisa mashadisa kasambi nomfundisi uMasondo. Inkubula inashadisa la idrope nemangeni. Ngamcela bonke bashase yabona bani kanjani lapha. Omi baba samadramini. Wathi phela ngicela masendivoza ukuthi babise bonke laba bantu. Bazofakaza la njengoba befakaza ngamdashana. Uma suphuma futhi kanjani wena babise bazofakaza. Mosuphuma wethu. Ikhaya lokomoya ikhaya lifuna uthande. Ikhaya lifuna njani uhloniphe. Ikhaya ofuna njani wena uhloniphe. Ngisho manje ndawo ngaso ikhaya lokomoya lifuna njani wena uthande uhloniphe. Ubanje umuntu ohlala ekhaya la. Othi nami ngiyakwazi ukuphulela ekhaya. Ekhaya lesibili oqala. Yebo. Ngifuna kwena. Ya, ufuna ikhaya lokuqala ukuphulela ekhaya. Ikhaya lokuqala ikhaya lakini. Ikhaya lesibili ikhaya lokukholwa umoya. Ngifuna ukuphulela ekhaya lokuqala. Impilo injani? Uphila njani ekhaya la? Lokuqala.
yiphi into ongayikhumbula nje owayifunda ofundiswa yona oyaziyo wewe sikompilo ekhaya lakini ebancane obahloniphi okay kulungile yeah ukhuluma ngokukhulisa inhlonipho yeah yeah wagcina lapho okay athatha ukugcina nkosana yabonga yayizwe ukukhula impela uthole omunye othi ngikhule ekhaya yebo mama yeah thina ekhaya sikhulise ngokuthi ngehlonipho yeah ukuthi kuyahlonishwa uhloniphe bonke abantu endaweni yeah uyihloniphe wena leyo inamanje yeah abantu bakwazi ukuthi bahloniphe yebo nokuhlonipha ikhaya ukuthi ungenzi noma kanjani izinto ezirong ngoba ikhaya abantu balibuka kabi uma ukuthi wena uyingane oyiphethe kabi safundiswa ukuthi mangabe ungekho ekhaya kufanele wazi ukuthi kumele umzali wakho umzali mangabe engekho kufanele abantu bambone kuwe umzali ukuthi uhlobo lomzali ngoba mangabe uyingane ibambe lapho ngoba ngiyabona ukuthi ngathanda ukugcina mfowethu athi omncane manje mama yena singakhula ngifuna ukugcina ke manje athanda kwamncane ukukhula ekhaya noma usakhula ekhaya wekhula ukukhula ekhaya lot bakhule ngazi bakhule phi okay ikhule uphi ikhule omncane wena ukhula ngekhaya ukhula nabantu abadala ukhula futhi nabantu abadala awukhula futhi nabantu abadala kumede nawe lutho ngifuna ukuthi ubani ukhule ekhaya ukhuliswa abantu abadala ekhaya nawe mama mfundisi uyimina awukwazi ukulalela yeah angibona sasha abasa sengibona wena nkosami yebo kodwa ke ukhule ekhaya kunomakhelwane abadala kunomalume kuno-aunty kunezifundo abafundisa zona zokhula ozokwazi ukufundisa iy'ngane zakho uzoyithola awuwazithola iy'ngane wafundisiwe awunike imfundiso yakho ya ebamba lapho nonke lapha lifundisekile alihlale izandla lifundisekile thina-ke sakhula ekhakithini nobababa engibiza ngesebenzi ya benginegama elihle kodwa mina bebiza ngesebenzi sakhe wangikhula wathi ubaba uma mfana wami ufika isikhathi ukuthi ngiyahamba emhlabeni leli khaya noma wenu angifuni ukumbona ehamba eshayiniwe ukwela imicimbi usho ukuthi ngamanye amazwi ungikhulise ukuthi ekhaya ufuna ngilonje ikhaya ufuna njani ngilonje okwesibili wathi akekho omunye umuntu emhlabeni uyokwazi ukuhlonipha wena uzohluleka ukuhlonipha abantu hlonipha umuntu omdala nomncane wena njani mhloniphe okwesithathu wathi sonke umuntu oyisihambi noma uthi uyamazi awumazi uma umbona thatha noma yini noma imali noma ukudla umnike ngoba lokho ubusisa wena athi inkosi ibusise uyobuxosha isibusiso kulowo muntu wayiphulela ubaba ohamba emhlabeni ngiyawubamba amaso nalo mzali wakho ekhaya kini njengoba ufunda balindele into eyodwa ukuthi bakubone ngena necross uma ususebenza ekhaya kini balindele ukuthi kusasa bakubone uthenga ama blocks